Yabona ngisizile ngafatha futhi ebridge lami. Ngicabanga ukutshela ngikathi Nongidrayiva. Awumise kanje. Ana-ke awuye lapha. La. Ya. Ngicabanga ungitshela. Ngicathi ngiyibeka ngathi uyifice phe kwefoni. You might need it. Sizingane ke baba. Uhlupha ngokuthi uyakhohlwa nje. Uhlupha ngokuthi uyakhohlwa. Awusangiboni. Ngiyabona fana lapha eclinic. Yini akusangena lapha? Ngiyangena. So bafowethu njengoba ngilapha njengamanje ngisestudio lapha ngizokhipha ingoma ezoshisa ikhotha njengoba nazi ke nanakaze ngishaya eceleni. Wemthembi kabi yami. Sure. Njengoba bazi nje akaze ngishaya eceleni ngonyaka odlule ngeke ngakhuphuka kakhulu lapha ngengoma yayithi X yami. Bayithanda kakhulu abantu namanje isadlalwa lo ngoma leyo. Ngithake ngelamaniseke. Ungesabi nje nani ukuthi umdlalo wesiginci nje ophezulu ngiphethe nansi YAMAHA isiginci sibizayo